Umangqungqu ukuthi lapha kaginga isitombe semncumela isibhamso godo umzukulu uganane nesibona umalokazana ukhiza lekhiza emzini eminye imali laphume nenkabi iphini usibanisa amathongo wonke akhona emhlabeni jikelele umathomonya okhafulo sekulile untombezi yamncumela. Ngicela ukunibingelela ababukeli bakusibanisa amathongo channel. Mina ngiyanithanda kakhulu. Ingakho ngifuna ukuthi izinto zasemakhaya ziqone. Ngoba ngampela kulezi zinto ukuthi azidingi ukuthi uhambe uyohlola. Kodwa zidinga ukuthi usondele emsamo wakeni bese izinto uyayibona. Mina ngiyiwohlola mina. Umsamo wasekhaya ukhuluma nami ngoba ngiyawusebenzela. Manje mina mangisuke ngenza iclip noma ngenza ivideo ngisuke ngifundisa wena ngezinto ekufanele uzenze ngokomsamo wakini ngokwedlozi lakini ukuze ithongo noma idlozi lakini noma lakho ligcine seliphila kwena ligcine selikhuluma kuwena. Manje lana ke mbukelo wokusponsor amathongo channel ngifuna manje mina sikhulume ngokubaluleka kwehawu nomkhonto. Kubaluleke ngani ekhaya ihawu nomkhonto okuzohlala emsamo kubaluleke ngani ekhaya? Okay, nesidwaba futhi sibaluleke ngani esizohlala nje ekhaya sibaluleke ngani? Izinto lezi umbukelo wokusponsor amathongo ekufisa ukuthi sizikhulume zibe sobala nizazi ziyinsika ekhaya. Okay, umkhonto nehawu kubalulekile ekhaya ukuthi kube khona. Angikhulumi ngomkhonto lo wokuhlaba inkomo, angikhulumi ngehawu elithulayo mangabe niya kumgangela noshayana amakhala nezinye insizwe noma mhlawumbe amanendlameni noma amanemgidini noma amanyakucha. Mina ngikhuluma ngehawu labantu abadala ezohlala emsamo. Ngikhuluma ngomkhonto ongezukwazi inkomo ongezukwenza lutho ozohlala emsamo. Kubaluleke ngani? Ilapho le ngikhona namhlanje. Umkhonto ukulwa izimpi. Khona ukuthola ukuthi abantu baligeze idlozi bese liyaphuma libe ngaphandle. Baligeze liphume futhi libe ngaphandle. Baligeze sikhashene esincane bebona umehluko seliphumile futhi selingaphandle. Kanti likhishwa isilwane. Uma kukhona umuntu nifike ulungisa umsamo ebese ephinde yasithumela isilwane sakho asizolwa nedlozi ebese ethumela noma amabutho noma ethumela noma yini ebese lona efaka empini. Abantu abadala bakini balwa ngani? Idlozi lakini yini elilwa ngayo uma selixosha isilwane? Ngoba phela amakhehla athi silwe ngezandla sasizanqamuka izandla ilalelo. Kanti manje mangabe kukhona ihawu kukhona umkhonto, abantu abadala babamba umkhonto babamba ihawu bangena empini kuthi kusawethe eqhamuka isilwane basikwazi sife. Uyazi kunomuntu okuke kufa isikhove kuse kufa isikhove egcekeni kuse kufe inyoka kuse kanti lenyoka bekuwumeqo ubuthunyeliwe ukuthi azosebenza ekhaya kodwa abantu abadala beshaya befihlize ife. Ngoba kunomuntu okavele nje abona umlenze engazi kwenzakaleni kanti inkinga umeqo uthola egcekeni. Ngishisa gila kufuna usithenga isagila sibe khona izohlala emsamo unikeze iqhwaga namashinga sale ekhaya uzibikela lesagila lesiyanga sibeka la ekhaya ngifuna nifihlize amakhanda azizonke izinto ngisho umthakathi isilwane yonke into engala ekhaya lesagila ngiyaninikeza ukuthi ishayeni. Kufuna kube khona ishoba lokuxhopha isilwane lokuxhopha izitha. Kufuna kube khona ishoba ekhaya egcekeni lokuniphendlela indlela nina abantu nisuke niphile. Izinto ezibalulekile zibe khona kuphi ekhaya. Umkhonto okulwa
ihawu elokuvika, ishoba elokuxhopha, isagila esokuphihliza. Abantu abadala banike bahlezi behlomile, bahlezi besempini. Kubalulekile ekhaya ukuthi kube khona. Mase sekukhona ukwenze njani? Yini oyenzayo? Ngoba khona uzokuthenga kodwa manje bese ngazi okay. So ukuthengileke sekukhona. So ukwenzela iladi noma sowenza umsebenzi sopha abantu abadala isithebe. So yobabikela abantu abadala nasi isithebe ngicela ukunikeza sona ngicela bese niyadla. La ngithenga umkhonto, ngithenga ihawu, ngithenga ishoba. Ngizonicela abantu abadala ukuthi ke manje lo mkhonto ningilwela izipho engingazazi kamoya. Ngaleli hawu ngicela nivike nichithe okubi kungenze kuleli khaya. Ngaleli shoba ngicela nixhophe izitha yonke into engcolile niyiphebeze ngeshoba ingangeni lapha ekhaya. Isidwaba sisuke sibalekile sogogo isidwaba ngoba isidwaba sikwazi ukuthi sivike izalukwazi makukhona into embi ziyavika ngedwaba. Ikhona indoda ababayidubula ngeenhlava eziningi zangangena ke emzimbeni inhlava itheyilele ebusuku esibona ugogo wayi isidwaba simaqoqoqoqo isidwaba sikagogo wesithi ugogo mntanami labantu akade bekudubula imini engithethe isidwaba sami ngayise ngakuvikela njengoba usibona simbobombobo sinjena nje usindiswe yisona. Sibalekile ekhaya ukuthi sibe khona esingezuqoqo esizohlala esezalukwazi naso ngeke uvele nje usuke nje usithele. Sidinga ukuthi usenzele ini umsebenzi usibike ukuthi lesidwaba esezalukwazi okhokhokazi esezalukwazi ogogo abafika ngalekha ngokuzogana lesidwaba yaqeda bevike bechithe ukubi makungena icala ukuthi makukhona icala noma kukhona inkinga ekhona ekhaya egcekeni izalukwazi ukuqala isidwaba zathi mase sibhinqa zisiphenduka zizama ukuchitha into. Sibalekile isidwaba ukuthi sibe khona ekhaya. Izinto lezi imbukelo okusibonisa amathongo ezidingakalayo ukuthi zibe khona. Ngelila ngokukhuluma ngokubaleka koqoqo ukuthi kukhona uqoqo olungadleli. Ngisho kwenza umsebenzi olwabantu abadala alithintwa. Kuthatha leyo nyama ibekwe mase sekuqediwe ithathe leyo nyama ayidlelwa kulelo qoqo lolo leyo nyama leyo. Mase nidle niyisusa kulelo qoqo nidle lokolunye lube komsamo. Ukuhlambuluka kwethongo izinto ezilindelekile efanele zibe khona emakhaya ukuze imsamo yokhokho bethu iphile. Amadlozi ethu akhulume siwezwe. Babukeli bokusibonisa amathongo hamba uthenga umkhonto. Ulokwakhala njalo ukuthi bakuthakatha, ulokwakhala njalo ukuthi unezitha yonke awukho umkhonto. Khona into ezigijima phezulu kwendlu nje ziyaqhaqhaza phezulu kwendlu awukho umkhonto. Kunezilwane ekhaya awukho umkhonto. Azolangana amakhehla izolangana idlozi. Kubalekile imbukelo kusibonisa amathongo lezi zibe khona ngoba zibalekile ekhaya. Manje na ke imbukelo kusibonisa amathongo ke nami ngiyacela ukuthi lezi zinto ube nazo kuphi ekhaya ngoba ziyasebenza ziwusizo olukhulu. Umntwana wethu umntwana wamanzi ongenakho uyabo.